Welcome to Shembe Spiritual Lenses channel. Please don't forget to subscribe, like, comment, share for more engaging videos. Musukuthi kathi yonikela bese uyabuya usiyothenga omahosha. Uyabuya uyokhotha, awukumisi ukukhotha mawusanikelile. Awuyeke ukukhotha. Awuyeke ukukhothwa. Awuyeke lemgabagonsi yasesihogweni. Ulinde isibusiso. Makulesihlanu amandla ekuvumela uhambe uyothenga ipizza. Uthenge nejuice yakho ufake efridge. Ngesa bathi udla ukudla okubanda, ungadli ukudla noma ungathenga full chicken ewulwethe. Uthenge nesinkwa sakho noma uthenge noma yini ozoyithenga ozosheba ngayo uthenge ijuice. Ukudla okubandayo ngesabathu uligcina isabathu ama usacelile kushembe. Futhi mawucela ukushembe funga. Uzufunga nakubazali bakho abalelo thi nomhlaba uthi mangeke ngakuthola lokho engikufisayo ngizonenzela ukuthi Nkosi ngizokukhonza, Nkosi ngizokuthandaza, Nkosi ngizokudumisa kuze bese kuphelele kwensuku zami ngizoyinikela kuwe Nkosi mawungangiphi umsebenzi. Usho ngoba uqinisile ungaqamba manje ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukubona inhliziyo yomuntu onamanga. Ufuna ukumisa into eziningi neNkulunkulu uyiyeke mawusacela kushembe. Zonke into engenziwa amana zathi asiyeke. Mawuyintombazana uyeke lezi zinto zoma dog style ngoba uNkulunkulu uzothumela abantu basezulwini bekulethela isibusiso bekufica uflathela ubhekele umfana esezewa unkonko phe kwakhe ngathi isha. Nenza istyle sezisha. Sijika isibusiso sibe isiqalekiso. Mayifika ushembe kwashangaza wafika wabeka imina mbili kule nkosikazi yawashangaza wayisusa wathi ubonani mntanami yathi ngibona ithunzana waphindwa ayibeka futhi wayisusa wathi ubonani mntanami yathi ngibona kancane waphindwa ayibeka iminwe excuse me waphindwa wabeka iminwe futhi wayisusa yabona wathi ubonani mntanami yayisimbabaza yambabaza yathi kanti ubani le nkosikazi ke yakwaNgcobo uMakhumalo nobelungu masizwa ngoba baba besixoxela singenamajwabu. Le nkosikazi yathi mayizolelo dumo lo liyawela masishane yawelela washangaza. Yathi mayisesangweni iphosa amehlo phansi kwesihlahla. Yambona uBombay isithimela samampola. Yathi hawu. Isho kanjani inkosana inyanga yezulu ithi wababaza wathi hawu. Wathi uBombay woza lapha mntanami wangibonana. Ithi le nkosikazi kusasela iminyaka ewu10 ufike la emhlabeni. Ngoba siqala ukubona ngo1990 kusasele 10 wafika kimi ngilele wathi wena uNkulunkulu uyeza uzawukwehla ezulwini uzemhlabeni ngingaqale ngibhabhadiswe kufika uBombela kule nkosi wathi angikakehle ezulwini ngilinde ngiyeze eminyakeni eyishumi kusuka manje ngizofika emhlabeni ungabhabhadisi ungavuma ithi le nkosikazi ngibhabhadise manje ngoba usufikile fikile olandele izizwe fikile olandele izise mlandeleni makhosikazi akithi mlandeleni intombi zakithi uyabona yingane zalo mama ezinye okuthiwa zayihamba ehlabelele emva kaBombela sithi inkosi sikelela ubaba noma ezule ezintabeni engenayo indawo yakhe uShambo obuhluphekela kakhulu lobuNazaretha nangesikhathi ekhuluma noLwandle eThekwini waziprova ukuthi wayekhona before lo mhlaba ube khona lo esihamba kuwo ngeke usimazi uShambo uma ifika oLwandle abamuzwa bathi wathi luLwandle phinde emuva la sakubeka khona mhla sisekela umhlaba lwamlalela uLwandle lwamlalela akekho umuntu ongalalelwa amanzi ngoba thela eclassini na ukhulume nawo sibona ukuthi azokulalela lwamlalela uLwandle uShembe lahlohla futhi wasihlomupho wathi sakubeka la lwathula waphindwa zobhabhadisa oLwandle.